Aphinde ngikwamukele ke mbukele ekhaya igama ogugumseleke kaMthombeni bathi ulwandle ongawona umuntu ololo sokhohlo babona bakwazi ukubongelela. Ngikubongelela kuyona ke lana iNethezeka TV kulapho ke sikwesibhalelwa khona abantu bethi ke istory sami lapho umuntu osuka khona econfessa ngento ayenzile noma eyenzeke kuyena. Namhlanje ke sibhalelwe iyona ke lana ke insizwa ke badoda ke nje isibhalele insizwa sencane kakhulu lana isibhalele ke ngenkinga yayo. Akukhumbuze ke futhi ukuthi siyabafihla ke ubuso babo ngoba hayi ngoba siqonde ukubadumisa noma ukuhlekisa ngeinkinga zabo. Kepha ke siqonde ukuthi sibasize ke ngeinkinga zabo ababhekene nazo noma inkinga abanazo futhi bangabukeki ngenye indlela emphakathini. Ingakho ke ingasi siyabafihla but amagama abo siyafuna ukuthi aziwe ngoba omunye usuke ufuna ukudlulisa umyalezo komunye umuntu ukuthi imessage noma ivideo le igcina ifike komunye umuntu. Bhuti wami ngikwamukele kunjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila. Ubhuti mhlawumbe azisho ke igama ukuthi ubani uqhamukaphi? Igama nguSakhile ngwamkhezi Sibongo ngiqhamuka eNanda. Qhamuka eNanda ke alright. Ubhuti ngifuna ukwazi mina ukuthi ke thina ke lana sineSezaka TV isistory sami usibhalelile ufuna yini lo ufuna sikusize ngayo noma unankingani? Inkinga engibhekana nayo inkukhu engayithola emfuleni. Yayinenaliti sayithatha nabangani bami sihambe soyihlinza sayidla. Manje inkinga ezangilandela emva leso sikhathi leso because kwathi kwenzeka leso sigame kwadlula isikhashana esincane inkinga zalandela zonke into kanjalo. Imake bhuti wami musi inkinga zalandela wena zonke nithola inkukhu nabangani bakho awedwa nithola inkukhu emfuleni njengoba usho sineyinaliti noma inani ezinye izinto khona nemali uhlweza kwasho ukuthi vele sasiyilambele siyintwana yabo sifunela imali sayithathela inkukhu sambe soyihlinza nayihlinza nayipheka nasenayidla sayidla singena imali lesa sithole phansi sami sothenga odrink yama chips nasenenza iladi lenu into kanjalo. Hayi angisazi. Okay manje ke uthi nani khona bekhona nabanye ke abangani bakho bathi inkinga seyilandela wena iziphi ke lezi inkinga lezi sizikulandela? Inkinga uthi angilala ebusuku ngathi nje khona umuntu ovela ngicindezele ebusuku usuke ephethe umese yabona nje mengathi kuzama ukulala ngezikhathi zo12 kanje. Inkinga iqala lapho ke angazi noma kwenza ukuthi inkukhu sayenzele ekhaya yadliwa ekhaya yaphekwa yimini ekhaya. Yayihlinzwa uba ayihlinzwa wena kanti. Yimini inkukhu phela ngase kuhlinzeni. Awucabanga mhlawumbe ukuthi into esemqondweni wakho leyo ukuthi ngoba nakho nenza into ekanje subona ngathi manje uyacindezeleka ebusuku hayi ngoba kukho into esiwezicindezela ngempela. Ngicatha hayi ikhona into ezingcindezelwa ngempela ngoba kwenzakalani mina ngifuna ungene ugcile storyini ukuthi kwenzakalani ini lenzekalayo. Into enzalayo mangilele phezulu ngicabanga ngenkukhu lesayintshontsha yabo ke kanjalo so mangicabanga ngayo kufika ingqondo ngiyazumeka futhi ngaleso sikhathi ukuthi kufika umqondo ngizilalele ngiphaphama hayi ngizwe ngathi konke engicindezelayo umese nenkukhu nesithombe senkukhu siyabuya yabona nje ngazi ukuthi inkukhu nje ukuchitha ibhadi ngingasho kanjalo cause okusho ukuthi inkukhu ayisebenziswa umuntu mhlawumbe omelaphi wendabuko mhlawumbe khona into eyinkinga eyikhipha noma elapha omunye umuntu nina nafika nazidla ngoba siyazi ukuthi sikhule nathi sazi ukuthi inkukhu ezikanjalo awuyithathi futhi nemali esuke ilapho awuyithathi ngoba abantu kuyasho kuthiwa ke basobekhipha ibhadi abanye kusuke khona into abasuke bezenza unina nasasa ngokungana but muka ubuza kubangani bakho akekho nomunye osuka velelwe lenkinga kusawuwena wedwa ukazi ubaxoxela. Hayi inkinga ikumina ngoba ngisho nje ngoba imini engabakhombisa inkukhu ngayithatha phela bona bayibona isifikile inkukhu ngathi ayidliwe shuthi inkinga ke yasalela kumina ke ukathi ubanikeza inkukhu babazi bona uthi lenkukhu ikhiphe inaliti nembese hayi babengazi babona inkukhu phela sihlinziwe ngathi hayi bafetha ayikhali nadla ke inkukhu manje ke lento lena ke iphazamisa nje mafuna ukwazi ukuthi cause yaba ukubhala kwakho kusho kona ukuthi khona inkinga enkulu ekhona ekuyenzekalayo kwenzakalani inkinga eziningi ezingilandelelayo ibhadi yabo nje senginokuphathwa ngisho ikhanda nje isikhathi into ebingangenzi kodwa emva leso sigameko nje sengikwazi ukugula because sometimes khona la enganakhuza khona okwaba buhlungu khona unyawo la enyangeni yafika ngichazela ke yona ukuthi inkinga iqala ukuthi ngenzani lenkukhu le kwachithwe ngayo ibhadi into ekanjalo so na ke ngazama ukunderstand ke banginike izinto engangilapha still futhi yaqhubeka lento le.
wangabusabuyela ke kuyona kulo muntu oyekade kunikeza izinto ukuthi hayibo phela naku akupheli kusaqhubeka isiyangilandela iyangilandela into eluyingilandela efuna ukwengathi iyangicindezela yebo hayi angibangi ngisaqhubeka kuyena ekhaya bangitholela umthandazi ya bambiza ngobabudlomo udumile nje endaweni ngakuyena uyena ke wafike wangihlalisa phansi cause ngathi ngingena wabona ukuthi wathi mesho ethi wawuyenzani inkukhu yabonga ngamchazela ukuthi hayi sasingangilambele nami ngayithathela nemali noganga njena nomqondo oganga nje wabafana nje usebekuye yabo yena ke ubaba ke lo ubaba uDinangwe kubabudlomo ke yena ke mekusiza kwenza kanjani ke ukhona akunikeza zona phela nawe usizakala ya ikhona izinto angiyeza zona insipho kanje zokugeza ebusuku amanzi kwakumele ngiwakhwife because kwangathi amanzi olwandle ukukhipha amabhadi ya into kanjani basina ke khona awusizakala hayi lapho ke sekuwehla kancane sekuwehla kusakuyehla manje muthi kwehlile usho ukuthi sekuye kwenze mhlambe ukuthi ungacindezeleki noma ucindezeleka sekuthatha sekuba nje siyaphela izinsuku ngingacindezelekanga ya kanjalo alright ke mina ke into engifuna ukuyazi ukuthi thina ke lana sinitheze ka TV yikuphi ofuna thina sikusize ngakho yini lo ufuna usisiza ngoba phela ngiyeza ukuthi ubahambile abathandazo uhamba izinyanga still awusizakala lento le ayisuki iyona yiphi ke into ofuna ke yenzeke into yenze ukuthi kumuntu omlaphi obuka yona lento le ukuthi angitholele umuntu oshowcase ukuthi engakwazi ungiqedela lento le because namanje ngisayisola ngento engayenza kodwa nami ngangihlusha ubungane ke lokuganga ke phela mhlawumbe sekunesikhathi esinganani ke nesikhathi esinganani naye yenza lento nje ukuthi nje ayipheli mhlawumbe sesikhathi unyaka noma iminyaka suphelile unyaka sayenza lento le kodwa still ayipheli lokho ibhadi sakhona kumina kodwa ekhaya bazibonke abaxoxela nje lesi story sakho angabaxoxela ngoba kubathandazi ngiswa ayibona kodwa bangikhuza nabo basho ukuthi hayi ngoba ukuganga kwengane ngekeke ngoba phela ukulala ucindezeleke ngengizwe somunye umuntu uyasaba ukulala yedwa wena wenza njani hayi mina ngiyakwazi ukulala ngedwa ngiyakhona ngilale kodwa isikhathi lento le ingene ngizwe umnyango unyakaza ebusuku yabo bese ngiyahayiza ke bevuka abadala basekhaya beze ekamereni bezongibuza ukuthi kwenze njani ngibachazela ukuthi hayi khona isilwane ngathi sileli nami manje embhedeni because nje hayi inkinga nje yodwa nje akulaleki mhlambe ke umuntu osebudlelene naye umuntu mhlambe ke enithandana naye mhlambe ke yena uthini ngalesimo ya ngina intombi ekingivashele ngithathe izebusuku ke ngoba ekhaya yabo ya ngifike ngingene naye ebusuku kwesinye isikhathi nje ngabanje because ngangiqala ukulala nomuntu wesifazane ekhaya Ngobuzwa ke nje lapho ke mbukeli ekhaya ukuthi siningi izinto esizenzayo sithi siyadlala but thina sigcina sesifaka khona ke enkingeni ngoba naye ubhuti ke la uyasho ukuthi yena wayezenzela nje ngomngane futhi ke efuna kuyiblessela bona ke abangani bakhe waba blessa ke naye ke yamblessa ke lento asazi noma ispoki noma yini lokho kumlandelayo ashoyo ukuthi kuyamlandela futhi akasizakali noma bangazanya kangakanani abathandazi nezinyanga still ubhuti akasizakala but thina ke sinethaza ka TV uyazi usahlulwa ilutho singena nalapho okuthiwa angenwa khona sekuhluleke abaningi thina siyangena so zama ukuthi simfuneleke umthandaze noma umlapho endabuko ozokwazi ukuthi amsize asuse lo muntu ngoba lapha yamesibheka nokufundiswa kwethu njengenethaza ka TV ukuthi mekwe into ekanje kunomuntu usho ukuthi kwakhona into eyikhishwa yafika yena wayithatha yabambelela kuyena ke manje ke isihleli kuyena ke lento izohamba naye futhi izophila naye impilo yakhe yonke emokuthi akayisusi kungenza ukuthi kwakhishwa ibhadi noma kwakuyolahlwa something yena ke waswayithatha futhi into enza ukuthi igcine isikuyena lento ngoba uyena owayithatha uyena futhi wakhipha lembese ngoba kangamele ukuthi awukhiphe lembese nalezi naleti yena ke wakwenza konke lokho abangani bona ingakho bengakuthoni ngoba bayidlela inyama bona bengazi yena bablessa kwablesseka yena ke ngalesi silwane sesiloke simlandela ke mina ke ngugugu umseleko kaMthombeni bathi ulwandle lungawela umuntu olwela wasokodla ngoba bona bakwazi ukubongela ngisisiphalele ke nawe munenkinga noma nje ukuthi ke lapho endabuko uyabuka njengamanje uyazi ukuthi ungamsiza la umfowethu siphalele lapha kuyona i-email yethu uthi nje kwahlala unetezeke@gmail.com na kanjani ke nje sizokuphendula ukwazi usineze usizo noma ke ufuna usizo wena qobo lwakho nathi ke sizokunikeza usizo.